Sibingelele eNingizimu Afrika, igama lami ngumzwa bafowethu Inkentshane, njengoba nazi ukuthi samankentshane samangababili bafowethu. Njengamanje sihamba nomama lana, kodwa ke bafowethu okokuqala nje ekufana ngubonge lapho kunina ama-comment bafowethu. Yazi ama-comment enisinikeza wona ayasikhulisa, ayasakha, futhi asigqugquzela bafowethu ekuthenini khona noma ngathiwa lezi inkinga esihlangabezana nazo zibucayi ngayiphi indlela, kodwa ngesimo sokuthi niyasigqugquzela, leyo nto leyo iyasinikeza nathi isibindi sokuthi asiqhubeke nalomsebenzi lona. Maningi ke ama-comment esengiwafundile bafethu, nabo ke nalabo ababhalayo bafethu, sicela ukuthi nisibekezelele. Busy kakhulu and futhi sizonisiza nonke ngendlela e-right, yabo. Ngiyazi ukuthi wonke umuntu uyafisa ukuthi ulokhu njana inkinga yakhe ayixazulule kuqala nani, kodwa ke bafethu zonke inkinga ngendlela e-right nje sozixazulule, yabo. Mhlambe nje wena unumber 15, mhlambe unumber 16 kubantu ababhalile, kodwa ekugcineni sizofika, yabo. iSouth Africa yonkana soyiguduza size siyiqede. Sifuna ukuqeda kahle kahle amanga la agcwele eNingizimu Afrika. Sifuna ukuqeda yonke into nalabantu abaskema abantu, yonke leyo nto leyo sifuna ukuthi nje silungise. Siyalungisa, asiyilwi bafethu, siyalungisa. Sicela ukuthi noma uqala ungena ke kuleli khasi uchofoze lapha usubscribe button, ucomment, ulike, ekwenzeni lokho bafethu yobe uyibeke emathubeni ukuthi ukwazi ukuthi wonke umsebenzi esiwufakayo noma mhlambe umsebenzi esiwupostayo kuleli khasi ufinyelele kuwena qala ezandleni zakho. Ngiba mnganami khambanga mfowethu, ngiyaphila nje, kodwa ke mfowethu iyazi nawe ayikuba yabona inkinga mfowethu ziningi kakhulu mfowethu, yabo. Konakele ma ngiyaphila wengane zami, noma nje phela sekukusho nje ukuthi ngiyaphila, emoyeni angiphili neze. Okay, uma bani wakabani udabula? Mina nguma ngiganele khona la kwaDlomo, khona la efolweni. Bantu abami, sengizwe kakhulu ngani omakhelwane bengitshela ukuthi le nkinga yami ngingasizwa yinina kuyona. Iyangihlupha ingane. Ngashonela ubaba wabo abantwana. Rest in peace ma, siyaxolisa. Bantu abami, ushona nje kunemoto yakhe la ekhaya ebisebenza ukondla lomndeni. Lo mfana lo usevele wasuka wahamba nayo le moto. Kade ke waqale walokho ke ngathi uyayiletha imali, ngalokho ngikhohliseka nami noma benginika okuncane, ngibona ukuthi uyayibamba imali eningi unginika okuncane. Kodwa ngilo ngikhohliseka ke ngizama ngalawo masenti ka benginika wona. Uthe usuka wavele wanyamalala ke manje. Hayibo. Ngikhuluma nje ziphelile inyanga ezintathu. Akasabambi kwa incingo zami. Angisazi lutho nje ngaye. Sengithemba nina ke bafana bami ukuthi nini enizongisiza ke ningitholele nalo mfana sikwazi ukuthi silungise le nkinga. Ongenani ke kubuya imoto ke ngikwazi ukuthola nomuntu ozoyishayela ke le moto ingenisa imali la ekhaya. Mana ngifuna ukuthola la ukuthi uhlobo luni le moto, imoto kanjani, yenza lephi business imoto? Ilezi imoto bafana bami lawa abantu abayibacofa amafoni bayibizi. Uber ileyo moto ke ibenza omkhulu kabi umsebenzi kusaphila ubaba wala ekhaya. Ngifuna ukuthola ngekhathi kusaphila ubaba ubeqashe umuntu noma bihamba yena ubaba uyihamba yona ngaye iqobo lwakhe. Okusho ukuthi Thema ishona umntwana asethola ithuba. Thema ishona nje wathi ukungikhohlisa kancane, wathi suka wayinyamalala ke. Imoto ayinayo tracker. Angazi ke mntanami noma inayo ke yini tracker. Ayinayo. Ayikunzima yabo bengena tracker. So mawami mawuthi wena uke wakwazi ukukhohlisa kancane, uqonda ukuthini lapho ngiyalahleka? Mhlambe uke wathi ukusebenza ngaye ekhaya, mhlambe walibe ifaka imali umfana eloko eyifaka after ulo ubaba edlulile emhlabeni. Kuthe mekushona uyisi nje wagxumela yona kuqala imoto. Walokho eyifaka ke kancane imali ke izinyanga ezimbalo. Kodwa nje uyise wakhe ubengakabohli ngisho ukubohla lapha emathuneni.
wanyamalala. Isigameko esikanjena ungakwazi ukusukumela mhlambe let's say mhlambe angithi kulana kulahleke umuntu kwalahleka imoto. Yeah. Uke wazama yini ukufonela mhlambe amaphoyisa usho ukuthi unesigameko esikanje la ekhaya? Amaphoyisa abantu abami awasebenzi inhlobo amaphoyisa la. Sengiye kaningi kuwona. Yebo. Athi angibuza abangani bakhe. Abangani bakhe mangibabuza nabo bathi abamazi. Ithi wanike into enje. Momfonela uyamthola ucingo. Angisamthola akasalibamba ucingo lwami. Ubukwazi ukuthi ukumthola. Bengikade ngimthola ekuqaleni manje akasalibamba. Luyangena lona kodwa kushuthi unelabone nje ukuthi mina alivali. Mana-ke mangifuna ukuthola la ukuthi okay ngasikhathi usakwazi ukumthola mhlawumbe libamba nikhuluma ubethini mawuthi akabuye ekhaya mhlawumbe uthi ufuna imoto ubethini nje ubelokhu ethi uyabuya kuze kube imanje kuyabuya ke. Hey bafowethu inkinga ziningi yo manje mawami umfana phela ngithi ingane yomfana le obviously ube nakho ukufika nabangane ekhaya yabo abangani babanye abafana uke mhlambe ibapha abangane obaziyo uke wazama yini ukuthi mhlambe ubuze bona yabo? Umfana njengathi ngiyakhuluma naye okuyena obe umngani wakhe kakhulu obejwayele kakhulu la ekhaya ngathi mangithi ngiyakhuluma naye wathi nje akayingeni. Athi nje ucela ngimiyeke yena akazi ngini maye ngasekho uThemba la ekhaya yena akazi lutho. Yo benjani kodwa ukuhlupha umfana mhlawumbe kusaphila yini baba? Yebo. Phela khona ukuthi ingane mhlawumbe kukhona ukuthi mhlawumbe uhlukumezeke ukushona kwababa wakhe kukhona ukuthi vele mhlawumbe kusaphila nababa wakhe bevele nje ehlazo sidalo. Ubengabhedelwa kubaba wakhe ke ubengahluphi nje. Ube umfana oright owenza zonke izinto zasekhaya ngendlela ebheke phansi ngiyayiqabuka nje yonke lento ayenzayo manje. Lokhu kukusha lokho akwenza. Manje usethathe advantage ukuthi manje mina ngumuntu wesifazane ngcono imali ayo yidla nezifebe la idla khona. Manje ubaba udlule nini mhlambe emhlabeni nje sekunesikhathi singakanani nje? Ubaba unenyanga mhlambe ka9 le. Edlulile emhlabeni. Ayincese mama. Njoba nibona nje ngakakhumuli nenzilo. Yo ayinkinga le. Hayi khuleka sizozama ukuthi sibone ukuthi simisa kanjani yabo. Ungakhathazeki. Kona ngiyazi ukuthi ibhlungu into kanjena. Hayi ngiyolijabulela usizo lweni bantu abami ngoba manje abusehle ngisho ukuthonga ebusuku. Yebo. Ngoba angazi ukuthi wenzani la khona ukuthi usaphila ke yini ke kwazi ba. Mina mama ngifuna ukuthola la ukuthi wena njengamanje ufuna kwenzakalini ufuna kubuye imoto noma nawo umfana abuye ekhaya ufuna yini kahle kahle uyifunayo ngemali? Ngiyafuna ukuthi imoto ibuye ekhaya naye ke angichazeleke ukuthi inkinga yakhe ikuphi. Ngazi ukuthi inkinga yakhe ikuphi makuukuthi ke akanankinga nala ekhaya naye akabuye la ekhaya kodwa makuukuthi ke inkinga yakhe ukuhlala nami akabuyisa imoto ke ahambe ke yena ayikamathanda inhliziyo. Mhlambe mayikhona yini into wakwayenza kuyena umfana mhlambe wokumshaya mhlambe umthethise kabuhlungu yabo ngoba manje iziyenzeka izinto ezikanjena yabo uthola ukuthi mhlambe umfana umthethise kabuhlungu mhlambe umshayile agcine senyamalala kanjalo yabo mhlambe ikhona into wayenza nje kuyena. Hayi selokhu uyise-ke nje bengakaze ngimthethise ngimthethise nje kuphela ke esakhona nayo uyise simthethisa naye mekwenzekile waphambuka endleleni. Umuntu yebo njani sisi? Siyaphila babhuti njani singasiza? Yebo sisi igama lami ngumzwazi sisi Awu kodwa bhuti kanjani nje ngoba nigqoke kanjena namakamera ekhaya futhi khuleka sisi uke wangazi isikhomenta socela nje ukubuza sisi kahle kahle vele sihamba thina sizabantu abashuthayo kanje. Hawu ngeke makuthi mhlambe makuthi nizoshutha kumele ukuthi mhlambe nisho noma nifone ukuthi khona into ayikanje siyaxolisana indaba siyayiqolisela ke lo ndaba okushutha siyayiqolisela ngeke ekhaya ngeke ngangivuma
bhuti. Mana Akakhandela nje ngahamba. mana phela sisi. lalela ngene yami ungakhanga. Mana sisi. Imasisi. Yebo. Lungile msisi. Eish. Kwenzakalani vele? Sizocela- Uncane. Hayi bo ma. Kwenzakalani uyabazi laba bantu Themba? Kanti uyaphila. Hamba kahle mfowethu.